udlulisa umlayezo wathi ngicela amaNazaretha alithume lishumayeza abantu. uNkulunkulu uthi ungitshele ukuthi amaNazaretha waphuma inkalo zonke ahlangabeza abantu bonke abantu manje sebefuna ukuba ngamaNazaretha. Kukhona-ke indawana esiyibukayo, hhayi ngoba sihlakaniphile. Ngicela ingazwakali kahle, kodwa izwakale kahle uma ugula uye esibhedlela kudokotela, uye adonse inaliti akujova kunika amaphilisi, akuyona into emnandi le ekugcineni kwakho kobhesini. Ukhona isifanyana esandayo la ekhaya. Inkulumo yethu ithi uNkulunkulu Shembe Ngcwele weze emhlabeni ezoqoqa abantu, ezobageza, ezobayekisa imikhulu yabo yasemhlabeni, ezobageza nezono zabo, ezobayekisa yonke into engangeni ezulwini lakhe. Wayezelele lokho. Kukhona abantu abahlushwe abantu bakubo. Umuntu wakini uma wayehambe enento ayenza efika ezulwini kuthiwe lento kayingeni, uyabuza emhlabeni azofuna umuntu ozomsiza, bese engena kulowo muntu ukuthi akamsize, bese ehamba eya kubantu abangenalo ulwazi. Uma efika kulowo bantu bethi hawu ngenwe yindondo yomthwasa, bese bemthwasa basambuyisela kule nto eyenze lowa muntu ezulwini wafike wafika. Sekuyanda-ke la ekhaya, sazi isango lakhona, kodwa usheda kwabanzima. La ekhaya kwakukhona ubaba uNgema waseGibhithe. Ubaba uNgema abazali bakhe babengabathela abantwana, bahamba bayakubombela, bayocela abantwana. Wayesethi ubombela bazothola umntwana yedwa, umfana oyothi mayesekhulile asebenze umsebenzi kaNkulunkulu. Nangempela bathi uma bemthola umntwana womfana base behamba bebuyele enkosini beyocela igama, bathi baba sesimtholile umntwana esamcela ukuthi sizocela igama lakhe. Bathi-ke obaba wabuza uBhombela emadodeni wathi konje isitimela mase sigijima kakhulu bayibethini abantu babembongela udrayiva wesitimela. Uthumele lesasitimela samaladi ukhushukhushu babethi mase sigijima kakhulu sesishona intuthu uthumshuma babekhe bathi sheteloza cha. Abaphendula uBhombela bathi bayethi basela wini sesigijima kakhulu. Wayesethi uBhombela-ke igama lalo mntwana William. La ekhaya uhambe sewumdlaveli. Uthe uNkulunkulu uma ishintsha ibhanti inyama yakhe sithathele ngene enyameni entsha yesibili. Wayesemgcoba, wayesemthini. Wathi wena mfana kaNgema ugcoba ushumayela, uzomsiza ungigezela abantu abangenwa abantu bakubo bese bedama abantu bephela bathasisa babenzwa izangoma. Umuntu onjalo uye enza imisebenzi uNkulunkulu angayifuni. Uyagezwa umuntu uma ingene umuntu wakubo enobungozi. Ngicela ukuyichaza lento lapha. Wayesemtshela ukuthi uma uyomgeza uzomthatha
bese uthatha abantu abafana naye abanobungoma njengaye niyethuleni lakhe lifike lihlabe imbuzi emnyama bese niyayisika nisika imnqwambu bese niyambathisa ithuna lakhe bese uyamtshela wena lo muntu ukuthi emhlabeni ubuwenza lo msebenzi ugqoka lezi zikhumba namhla uyagcina ngoba sizokugeza bese ziyagidi zangoma gide bese zidla le nyama yembuzi emnyama bese uyayishisa bese uyasusa lo mnqwambo bese uyamtshela ethuneni lakhe ukuthi namhlanje siyakukhumula lo ngoma owawuyibo ngoba uShembe sezokugeza uShembe uphindile emhlabeni bese ngiyamkhipha le mnqwambo ethuneni bese ngishisa le nyama namathambo bese ngihlaba imbuzi emhlophe bese ngithatha inyongo bese ngithi-ke uShembe kusefikile bese ngithatha amanzi abusisiwe hlanganise nenyongo sengiyalichela ithuna lakhe bese ngilimbathisa uNazaretha nithi kusukela namhlanje awusenzi ukuba nobungoma wena usuyinazaretha buphelile ubungoma nomoya wakhe kade ukuwe ufaka kubantu bakibe uShembe sewugezile usungcwele ungaphindi ube khona pho banda kanjani abantu abayizingoma esekhini ngokuShembe abageza abantu into kade sibuka lapha eJudiya ubungazi noma behlebhasini bagcina sebethenge imbobo siyayibuka lento ukuthi yiyo yini uShembe ayehlele emhlabeni noma yiyo yini uShembe into ayifundisa abantu ngoba uShembe mayingena uyethi ngiyambingelela amaNazaretha ayingcwele ngoba usesigezile abeza abantu ekuhleni bezogezwa bayiyeke imkhuba bayibuza abantu indlela uma into bengayazi bengakhohliswa osomathuba abangakhohliswa abantu abafuna ukufesa iy'nhloso zabo benza izinto uShembe akha zingenziwa kukhona izinto uShembe ayichaza wathi lezi uNkulunkulu uthi kayiziyekho ngoba ziyimkhuba eyayenziwa abantu besemhlabeni uNkulunkulu engakafiki indaba katshwala notshwala imkhuba sipho kakhulu utshwala imkhuba yabantu utshwala babungakhandelwanga abantu utshwala babukhandwa bukhandelwa amazimu kuze aphuze adakwe bese yabulawa uthe mayesebulayiwe waqedwa amazimu base bethi abantu bakwaZulu ayake siyitheste lento ukuthi njani base beyiphuza yayisizulisa umqondo base beyithanda yayingaveli uNkulunkulu yayisithanda abantu base beqhubeka nasephutshwa wafika uShembe wathi utshwala buyeka abithi uShembe uthi akungeni utshwala emzini eNazaretha kunjalo madoda ey'suku zethu kungena kanjani ungani ma uye esikoshini uyoshaya imbobo lokutshwala kungena kanjani utshwala esisuku kanti emzini weNazaretha akungeki ngoba emzini weNazaretha kufanele ntambama ebuhleni uShembe uma kusuka iy'ngane amashesha kungena ziyohlabelela zithi inkosi kusisa ukuphakama kanye nabaphakathi kwabo bese uShembe vulela iy'ngilozi egumbini zihambe zifuna imizi yamaNazaretha ihambisa imbusiso zihambe ziyophilisa abantu uma ifika kunotshwala zizongena kanjani iyodlula ingilozi isibusiso sishiye kwamakhelwane angithi awugezekanga siyahamba lebo baba siya emakhaya siya kuDisemba angiwazi kodwa ngeke nguchazi kakhulu uDisemba kodwa mina ngazi ukuthi kuyiwe emakhaya sihleleni bo baba sipolisha ingadi Kainithi ukufika usibamba somthola ngoDisemba sipolisha ibhamu igugu elikhulu kubantu ngiyomthola ngoDisemba kukhona abantu abahlele ukuyona imicimbi yabantu noma kuyobe kushadwa nje kukhona abapolisha ibhamu uSibanibani ngiyomthola
emshadweni kaSibanibani kukhona le ndawana okufanele sikhulume. uShemba akhuluma ngayo ethi amadoda athi uShemba imikhuba yabantu yokuqomisa. Ukhona into uShemba ayibuka lapho wayibona ukuthi ayimfanele umuntu oyikholwa yokuqomisa, ngoba wayemenye uShemba ey'ntabeni zakwamaphumulo kunomshado. Wayesebona iy'nsizwa y'shayana zazakhipha negazi zehla zaya emfuleni. Wayesebuza amadoda wathi laba bantu ngoba lapha kuthiwa umshado into yokujabula, laba bashayana kwathiwa baba zizwana ukunsizwa. Kwesinye isikhathi ushela intombi yomunye esiyithanda yomunye, kwesinye isikhathi zishela intombi eyodwa. Wayesethi uBhombela, uma sesingamaNazaretha akufanele umuntu ashela intombi yomunye ngoba kuzoshawana. Le yanto akuyona kaNkulunkulu, into yabantu yasemhlabeni. Wayesethi ungaboyibheka intombi egana omunye umuntu ngoba kuyisono sibe. Wayekusho ngoba wayebona abantu beshayana kwathiwa babanga intombi. Wathi la ekhaya uqonde kuyaqala. Umbuzo wami ke uthi, njengoba siye emakhaya bobaba, ake sifone izandla eziyobuya ziney'phaki. Ayiphakaza 23, ayiphakaza izandla. Awuthi mina ngiyekhaya ngiyobuya ekhaya ngifaka isiphahla. Kade ngikhumbule ukhokho wami othile, kade ngenza umsebenzi kababa, kade ngenza umsebenzi kamama. Kukhona indawana okufanele silungise bangcwele. Uma wakho awubenzeli umsebenzi wendoda. Ungathi uma wenza umsebenzi ekhaya umuntu na kade ngenzela umama umsebenzi. Umama uyamkhumbula ngoba phela wayiganile umsebenzi. Uma wenza umsebenzi ekhaya umuntu na kade ngenzela umama umsebenzi. Umama uyamkhumbula ngoba phela wayiganile umsebenzi wenzela indoda. Umuntu ongumama akushiye ukwenza umsebenzi. Kunegama yindoda eyenzela umsebenzi. Asijabuli ngesimashumane bangcwele sibone izandla zingaphakami, kanti siyahamba siye emakhaya. Labantu laba esazalwa bekhanda imizi sithini ngabo, siyakwazini lapho khona bangabe othi nendlela awusuka othi nami umuntu onzima unyakaza Francis uma siyashare siyokudela sishare sesikhundla zabantu. Akufanele awunekhaya ukwenza umsebenzi ngamphezulu. Uma usekhaya wenza umsebenzi, unawenza umsebenzi, uphela umsebenzi niyodla neyanabedopa nedwapamlando indobo esenziwa abekhona ukade ukuthi ngibonile uSibanibani ufikile wakhuluma wathi ngiyakuzela evangelini sanalezo ngiyakuzela madoda ukuthi ukuhamba uyemakhaya indoda lendoda iyazi ukuthi izalwa akakuzana othi mina umkhulu wami wawayesisebenza umkhulu wakho Misale ayay kubaluleka nasihlalo ukuthi uyena ngizama yenza ukuthi ufanele sikhumbuza
the center. One sort of that they were similar, but he already was starting to be dead. We are losing our father, the father started, all our relations, and going dead, and how to be in our mirror, with kind of shadow, I was sure. We were sitting at the end, after that, now, this is a very good thing. La petite est pour une saison. On a le bon qui est aussi. C'est ce qui est sorti dans les mots. Vous voyez la loi aussi de ce mot. Nous allons faire le spirit là. On va se faire ça. Si on est là, c'est le ciel de l'eau. Il faut se faire是反正说不止的，为什么？为什么？是对的，不是的，只用来的嘛，你这样嘛，他这个他有那个那个功能，就是高明啊，你三个公司的这个那些我出来哇，我嘛。Wajulu apa wakiyama zao wakati huu unasema kwa mfano wanachela kuleta kuleta na hapa hawatela tabia mwili shele au ofisi na kwa lazima kwa polisi weza kutumia nani na kwa maana ni chakula la sababu kwa kumsha vizuri safi wewe unafika kwa kweli ni ezo umfoa yezo baba umfoa ni lama sana kwa sasa sana sio shida zote wabona abasamuazi usebenze ngokuzikhali mhlawumbe bakhethelwa izinto zakini awuzithele uzifunde wakufanele nobasamanazalela uthe thina kukhona izinto ezibenze sibe simshaya komuntu ishaya ubhekethe ukuthi yikuphi esikuthelayo kuwe yikuphi thina esikushoyo ukuthi shaya ekhaya sizenze imithini ukhonisa khonithezi ukhonisa ukhonisa komuntu wasekhaya ubaba wakhona uyashoka ushoka ukuveza ukuthi seshona awe emva kwekhala sevukile futhi zeta lezinsizwa zahamba zakhona uma ifika yenze njalo uma ifika lezinsizwa mama yiwa hamba kuyo ayibona yinga cha kwathi umuntu bathi uwasisa ngale izandla zakho zibuza ukuthi lezi nkomo zangibona mama ukuthi uzomfazi ngayikhanza ngane ngizela ukuthiwa ngeke umphefumulo wakho ngeke ngoba umoya wami la ezobathiwo mina nasusana nasusana ngikona noma Olezalo kumele niyalunga ngisemzini wewe olezela kuphela bejini neli wona kuzojuza uvuke kafini kansi tabuka
Ningakuthela ngoba zokusemali yehholo namaphoyisa enkulu. Kodwa ukuthi isonto kufanele likhiphe. Indoda ikhiphe okwezishumi komoya uyobona usazi. Usho ukuthi ngala phezulu. Uma sekumakoti mangikhathele ngale ndlela bese isakhalile. Ukuthi iphiko ezulebela ngokawuye azoshaya umthetho uzofika ngobaba. Kwengikho ukuzifunda ngoba njengoba sizelwe ngobaba ngoba sishiye umsebenzi ngiyozima sikhambe sizwe lapho afuna khona wena mntana kubeka ukhuluma wami ezayo ngobaba ofanele njengoba semanazareta siyibisi uma sekukhuluma nomzimba wakho nesikhumbuzo uthanda ingane yokufana yokuqala ingozi khona kwenzelwa yikho wamendala mama ngenzela ukuthi ngiyana sishaya umthetho eziyoba nasi isibhali inhloso yami lapho awukwazi ukufikeziwe uzoshaya umthetho shumaye mangalabafundi zingane izizwa ehleli phezulu no washumaye ubani ohleli phezulu lokubuyisa washumaye sabe nesisolo kithi obaba abengoni izandla obaba abahleli phezulu kulo ubani awunanipolo usazelo kipolo ushukudaya bashumayeli yakelelo zibuyinazi wabeni sipolo abengoni izandla obaba abahleli phezulu baba phezulu bonke ababanayo ayikho nje nabeduze ayikho utuzizaba yinto enzekani sebakhulu wakhe yinto uyamwahamisa uma ingane yokuqala inikezwa umkhombo uyekala umzokizinoazabele kunoma ngengcawo walingcawo okuthiliyalingana baba ngokunyakakhulukhulu uma ingane inikezwa umkhombo kuyisiko lokuthi osalelwe zimkhondo uchaza ukuthi usungene endaweni kababa wakhe awothatha amandla nomkhondo kayise ngobenkosana bese ufika nomkhondo uyaphulwa emathuneni awubaba uphule konke kade kwenziwa uyise konke sekuzolawulwa futhi yena noma kunamafoma ayisihlanu akekho unkosana wena useleluyise nalomkhondo yakhe uphela angazike ukubuza ukuthi emva kwaselingathiwe uyaphinda yomvuswe umkhondo kufanele uvuswe uyobeludilane nomkhondo uyisikhathi sendoda noma ingenamuthi makubuza indoda kodwa iy'ngesizathu uma kulekhaya kuney'ngane zamakhosazana zibuliswa kumele kuthathele umkhonto walayikhaya awubone umkhonto wey'ngane ngoba uyisiselo salelikhaya olakhayo bayenza kanjalo
Ungadeleke ukuthi mhlawumbe wena uyikosana waphatha umkhono wakho waphula lapha emathileni wakho wenzayo uvuse ngoba ukholelwa uyaphinda uthatha amandla wakho ukuzoba kakunika amandla ukuthi la ekhaya ibalezwi la ekhaya wena ukhulumayo emsamo ukuthi unganayo ukuthi ungakusuganiwe angiphathi imizi ungakusuganiwe ubaba umncane wakho ejinisini ukhona izinto ey'ncane ofanele uy'khulume ungakwazi ukukhuluma emzini wakaphathi ukhona ubaba umncane wakho umazi babezole bazwana kangakanani nobaba wakho uyafuna ubaba wakho lapho izinto la ekhaya kudlulele omlekingane kuwe aweka mapleka afanye njalo kubhiseni afika khulu lephina bhiseni wenze umsebenzi asuka hambe kanti akasafuni ungamoya ukuthi umfowabo ungathi usuganiwe wakhathi ukhona ngawakho njengoba sukwema kube indoda emzini wakho ithe inkosi baNazaretha misana ukuthi ngamaNazaretha niyenza ukuba ukhamile ngawo ukuthi zokutshela buya ngini ithetha isikanzini akufuna musuku suka ngawomuzi ngokuzofuna imali umuntu ifika imali sizona kuphela sisanda sikhala izofaka ithi mayikusho kwamenzeke wakhula uye khafuna abanye kufunde wakile uvu lento yenzeka ekhaya umuntu akisana sokuthole shebekile baba umphuma wonke bese ufike yamike khona siyenza esifana uma wakawumelezi izinto ezokufanele sizifunde uNkulunkulu wathi isihloko sakho awugamuli sokomzimba wakho ukhona ukugamula ikhonze imizimba akisisinela amashenzisana kakhulu kwenze izinto baba yanikela kwenzeka umntwana uzikho inkosi uNkulunkulu wagamula esisabile semenzini uyuzi ngoba intenhle ayikho imuzi ekhona asikho isidaba esihlangekile hamba uyofuna abadala bini ubuye nizokuza ukuthi nizozibheka ngani isihlaliso uNkulunkulu wakwahamba uNkulunkulu wakho uNkulunkulu wey'ndaba zamayisi zikhona izinto ey'njalo nje ezisibethe ufuna ukuthi izinto zakho zingahlala ngesibongo yenza umuntu ukhosana ngomama sesifonkosi wayeyisabela ukhosana ngomama umkhandlu bese bathula aniwe wathula kuba inkinga yayo ukuthi what is the way of the Holy ini ada itu ini ada mas ini ada ini semuanya sehasa ini mana yang boleh Ubicação Tapi soalnya so, besar. Ini namanya yang dia kalau saya kita pulang, saya nampak orang mama kumpulan, mama kumpulan.
umzimba wonke inani uzathola inani kule lo hayi lo hayi ungaze konke lesikole ingizame uthethu ifike kusamba ukuzona ukufuna ukukhuluma wakho nithina esimbambe yofana ukuthi manje yothenga isonto yekathintela lesi sinongo senzayo asokuzayo sifuna kuyeke into esikolweni sethu esisibhedlela thina nithina futhi esenza ukuthi ungene izulu lakubo lelezulu leliya kwamakhelwane sase sibheke nomphakathi ekade uthanda sakade uthanda umfana komezoza kuwe inkosi bese sethomba ukuthi usizakala ukujikisela kwamphaka hayi nawe izinto zokulungisa sajesu kuphakathi zakhomba yana lezinto akakuye fana kwezulu inkinga umama wakho ushingane azi ukuthi ubaba wakho athi wama ngasiphuma ngale azele siyabacela ukuthi noma ngapha akwenzekanga ukuthi itshele ingane ukuthi ubaba wakho akazange ahlawule ugezi umuzi wena ubhekana naye ekhaya lokhu into abizokuzwa kwamaloto angathi ingane yakho awunayo bayezondelela nikhulele lokhu futhi uma ubaba wakho wengane zakho musithathe ingane yokunisela izinto zabazivalela isibongo sayo negama asikho isigaba esigabulayo uma nomzali ozokudala yakhe ungahlawuli ugezi lomuzi akekho umzali ojabulayo osisenzi phambili usukuba kodwa